Isizwe samaZulu saziwa kakhulu ngokwazisa inhlonipho njengosikompilo lwaso, lapho omdala nomncane enikwa khona indawo yakhe ngesizotha nenhlonipho. Kanjalo-ke nasemagameni asetshenziswayo ekukhulumeni kwansuku zonke kukhona ajwayelekile nalawo asetshenziswa ukuhlonipha othile okanye isimo esithile. Bayede, onyama yesizwe. Njengoba uZulu usebumnyameni ngenxa yokukhothama kaNomthebe wesizwe isilo samabandla, leli thuba lokucobelelana ngolwazi ngamagama asetshenziswa esimeni esinjengalesi. Amagama asetshenziswa uma kukhotheme isilo. Isilo asiguli kepha siyadunguzela. Isilo asishoni kepha siyakhothama. Noma isizwe asisho ukuthi sishonelwe kepha sithi icala lisilahlile noma ilanga lishonile. Isilo uma sikhotheme isidumbu saso sibizwa ngomzimba. Isilo asingcwatshwa kepha siyatshalwa. Ithuna lesilo libizwa ngeliba noma idlinza. Uma isilo sikhotheme, indlunkulu nesizwe asikhali kepha babasemanzini, bashonelwe ilanga noma basebumnyameni.